Imigodoyi le yetabane njengoba ilunywa nje ilunywa umhlume iyalunywa, ilunywa umhlume iyalunywa. Uyalunywa, ulunywa umhlume, uyalunywa. Izitabani ziyalunywa, zilunywa umhlume, ziyalunywa. Ziyalunywa, zilunywa umhlume, ziyalunywa. Le mgodoyi yezitabani iyalunywa, ilunywa umhlume, imsunu yezinja iyalunywa. Iyalunywa, ilunywa umhlume, iyalunywa. Injolo nje uyabona ngitshela iqiniso ke mina lonke neqiniso lonke ngeke nilunge bafana bakithi ngeke nilunge yabona logcina ngawo uhulumeni lona enimxhaphazayo eh naye futhi eh, eh ohambe evumela wonke amalungelo asangene eh, eh, um, asangene uhulumeni evumela amalungelo asangene ukuthi aninike amalungelo awuhafu athuka lapha anikeze ilungelo lokuthi nina nisemthethweni. Emveni kwalokho akayenzi inhlobo into eyiqiniso lokuthi anakhela uhlulwa kunakhela amabhoshi. Aninawo amabhoshi weyitaba into yokuqala into eyodwa nje lento le. La kimi ngelunge kumsuna izinto ngelunge ntombo la kimi ngelunge. Nani niyazi futhi deep down ngingizwe nomlando waMchunu. Ngeke sikuvume lokho. Ucabanga ukuthi eh, yonke lento eyenzakalayo iyiqiniso? Never. Njengamanje ngithi mina njengomongameli wamabhinca, all the Zulu people wherever you are, hlanganani nesiqiniseko sokuthi sakuvikela ngokwethu. Ngizohamba ngiye kwaShembe ngibike ukuthi before any mess begin abahambe beprotecte yonke lento ehambisana nosikompilo lwenkolo yabo yakwaShembe. Ngiphinde ngiye endlonkulu khulume nesilo ukuthi bayethe asifake amaphepha ngoba izwe liphethwe ngomthetho sisekelo, sivikele imvunulo yethu. Ozotholakala igqoke budedengu noma kanjani abe necala njengoba kwenzeka ngokomthetho we-military law. Amasosha awunalo ilungelo lokugqoka imvunulo i-uniform yamasosha noma yikanjani ungelona isosha. Awunalo ilungelo lokugqoka i-uniform yamaphoyisa ungelona iphoyisa. Nathi-ke asikhuleni manje senze izinto ngokomthetho, siphinde senze izinto nangokosiko. Inkani soyifica phambili. I think I'll record their final moments. Ubani sibonile? Ninjani? Ngiyaphila. Sibongile Maseko. Usibongile? Yazi mina. Ngiyakubona kakhulu. Ngikubona uma sewuthutha eGramaphosa.